Okay, once again, people of the South, welcome to the podcast Up Close and Personal with Israel Matseke Zulu, aka GP, Keto Professor, King Manamune, Post Fruits General Potaski. Ladies and gentlemen, let's all welcome our host today, Menzi. Foka baba kunjani? Ngikhona khuluma la. Yiso. Mfoka baba, ithuba lakho ke leli namhlanje lokuthi nalabo bangakwazi bakwazi. Showcase. Unelungelo lokuthi ongafuni abantu bakwazi ngakho ungakusho. Usho nje okuthandayo ukuthi abantu kumele bakwazi ngakho. Le akusi interrogation or interview. A conversation. No, let's have a conversation. Yeah, let's just have a conversation. Is actor to actor. Yeah, no, you're right, my conversation. Even two suits is over the senze njalo ngithina sibuza into esingafanelanga usizibuze sokubuza ukuthi ujola nobani. So qhaqhaba ingane. Sithi celebrate. No, asebenze kanjalo umntaka baba. Showcase. Ithuba njengoba ngishilo siyakwazi sikubona kumabona kude mara sikwazi. Yeah, zaziso ubani igama lakho and where do you come from? Igama ngumenzi kaBiyela ngizalelwe khona lapha kwaMasha. Okay. Ngizalelwe kwaMasha ngakhulele Alex 11. Oh, ukhulele Alex? Grand Sharp ngikhulele Alex ngahamba kodwa sengina 4 years. Okay. Sengibuyela ke eThekwini sengiyofundela khona kodwa ngikhulele nje kwaMasha nase Alex ngase ngahamba ngaya kwaMasha ngabuya futhi sengizoyenza i-tertiary la e-after. Okay. Ashuthi imali ayilungi kahle. Okay. Sengisefuba. Oh, you are a student from after. Yeah. Fuba. Yeah. Umkomola. Kahle. Ngiyabona ukuthi yazi ngiyawuzwa umtshela ngabosikiyeni ngiyasho ukuthi lawuthi phumele township kahle. Showcase le. So i-talent liqale nini? I-talent liqale sakhula nje ngoba sikhule vele kumndeni oculayo no-actayo. My late brother uyamazi ukhulumani lakho. Angasho ukhulumani lakho impintshi yakhe lawa wasebenza nayo kuGazlam uSipho Mzobe. Washiya ngo 2002. Yeah. Oh, ngiyabona le 11 of May. Of May. Yeah. Makazovaya bekasuke 11 sisonke. Bukuyibhola Uziko. Yes. Yeah. Ukufika kwa Siyabonga Shibe. Ushibe. Mazwenzi Gazlam. Showcase. Unfortunately along the journey yasweleka into. Wasweleka ngo 2002. NgangiseThekwini kodwa ngokwenzeka lokho ngangekho ekhaya. Uyena kodwa umuntu owangifaka kuyona lo mkhakha lo actor lo. Okay. Ngize ngihlangana nawo wonke umuntu noShibe, oMezi Ngubane, wena futhi mani, oBonkosi Dlamini, sisahlala ku KZN. Yeah. Ojet Novuka, yes. Zonke sibuya kwaMashu, it seems like the talented. Ngasho njalo, ngasho njalo ukuthi Osiduma umtshali, James Ngcobo, yabona nje abothishi weziqubu, abaphale zidlala. Lalela. Umbongeni ngeke, Sarafina, zonke sibuya ngale. Manje futhi fanele ukali-drop ibhola bakuthi nawe uzobuya ngale. Uyayizwa leyo nto. And what I like about Durban inama festival wayo abo Simon Sabela Mapunu. Yes. Where they uplift their upcoming artists. Nami ngisebenzile ngale mangenza iZulu lami. I think labantwana now they are 20 something towards 30s now. Yeah. It was long time ago. Yeah, because nathi phela sesikhulile nathi. Sesikhulile. Ngukubonile, okay, I know you from Scandal, Mariabona la ungishaye khona kakhulu Uzalo. Oh yes, ngidlala umfundisi lapha. La udlala khona umfundisi. Bengibiza ngesiyoyoyo bethi awubheke udlala isiyoyoyo lo mfana. Mawuziprepare wena for i-role yakho. Yeah. Yini okwenzayo? Mina wonke ama-role engiwadlalayo futhi manje ngenza sure ukuthi i-research yami ibalulekile. Ngidlala i-role mangingakaze ngimbone umuntu oyiphila leyo nto. Oh, ya research. So lo mfundisi ade ngudlala lapha na kuZalo bekumfundisi engakhula khona lapha kwaMasha esontweni. Okay. Wayebizwa ngomfundisi Mgwaba. Yeah. So ngathi mangiyodlala umfundisi ngoba ngisuka ku-Rhythm City ngidlala inkali. Yeah. Waqala kakhulu wathi hayi lo mfana ngeke asakwazi ukuthi adlale umfundisi. Yeah. Ngathi cha ikhona le nto engizoyidlala lapha. Abazi ukuthi an actor is an actor. An actor can play all characters. Yeah. Ngase ngathi hayi no ngithatha yena umgwaba ngizomimpersonate mina
ngimenza asebenze Yeah. Washo ukuthi uzomana asebenze ngendlela asebenze ngayo. Yeah, Uzalo nami I was a fan. Yes. Bengingayimisi. Yeah. Bengithanda blind ngoba ngifrostana no Nkunzi. Yes, umasoja. Umasoja msiza. Yes. Yeah, umasoja msiza sisebenzile mina naye sihasilile from 2009 Coca-Cola Confederation is preparing World Cup. Since the industrial theater yithe samdropa lapha eThekwini bayenza Uzalo. Ezoqala ngene lapha. Azoqala ungena lapha. Ayibambile. And uyibambile siyambongela. Yeah, uyibambishisa impela. Because bedlala ubaba wami lapha. Yeah. So mangifika aba understand ukuthi lo muntu uzodlala umfundisi kodwa uyingane kaNkunzi. Yeah. Izosebenza lento noma cha. So I had to make it work. Yeah. Ngoba I'm playing the opposite. Yababa umasoja. Yeah. Yena uyisigebengu mina kufanele ngibambe inkonzo ngapha. Yeah. So sayenza ukuthi ijele lento khona izokwazi ukusebenza kahle. Then it worked. So how difficult it is to become an actor facing reality in our country? Good difficult. I think akufuni ukuba too political but good difficult because most yabantu bafuna ukuba ama-actor ngoba befuna ukuvela ku-TV. Yeah. Kodwa njengamanje ukhuluma ngokuthi ninomasoja benenza ama-industrial before bambona. And abazi ukuthi besebenza sonke lesikhathi. He's a poet, he's a writer, you know what I mean? Yeah, injalo nje because nathi imina no Warren uma simulo besebenzela uLawrence Joffrey. Yeah. Senza ama-industrial theatre for almost 5 years. Yeah. Abantu babeya kuma-auditions e-TV. Ngayeka i-place called home. Yeah. Ngayiyekiswa i-industrial theatre. Yeah. Because of ama-payment regulations. Yes. Khona lento le ukuthi umsebenzi sifunela i-TV or sifuna ukuthi sondle umndeni. Yeah. I-call rate ayizange ihambe kahle laphana. Then imali ye-industrial theatre. Yeah. Ngase ngakhuluma lapha no-Akhini ngathi no Akhini ikhona into engifuna ukuyenza laphana. Ngicela ukuthi singaclash. Umsebenzi wakho ngokuzisebenzisana. Washo ukuthi wayemsebenzela ngaleso sikhathi savumelana sasayina phansi. Wase washintsha ama-schedule. Uyangithinta nje ngile no Warren eCape Town. Senze i-industrial theatre sikhokhela kakhulu. Kunemsebenzi we-TV. Abantu abazi yini industrial theatre? Are we explain yini industrial theatre? Industrial theatre sibiza nge-awareness theatre. Yena ufundisa khona mhlawumbe uyahamba ko-Transnet uyobafundisa ngama-PPEs. Ukuthi safety, whether it's HIV and AIDS awareness, ukudlala ngemali, into njengalezo because abantu abasuka emakhaya le KZN besebenza la emayini mase beyakhohlwa ukuthi banemndeni ngani. So industrial theatre is an awareness theatre. Is an awareness theatre. Ufaka kuma-corporate iyangena naku-Vodacom kubantu basema-call center siperform stress management. Because abantu basema-call center babhema kakhulu babe ne-stress. So we write a show and then siperform. 10 minutes nje. Nasemamine ingena yonke indawo. Ngoba angithi abantu bethu abantwana bethu mabasibheka they want to be like us bafuna ukuba ama-actor. Kanti there's more avenues than being a television actor. Yes. And industrial theatre, it's one of them. Abayazi the theatre, the industrial theatre, khona nama voice over. You can be a stage manager. Kanti ke uma ungena ku-entertainment. Most yabantu bafuna ukungena la for wrong reasons. Bafuna ukuba famous. Kanti kunama makeup artist lapha. Khona bayenza lighting, khona benza kunama dreams, kuningi. Catering. Wardrobe misters. Nkosi. Line producer. Yebo phela. Content producer. Associate producer. Khona bagadi weather ukuthi ivula izona namhlanje or angeke khona nama security location scouts uyabona manje. So it's very important ukuthi bawazi lama avenue ngoba bonke bazitshela ukuthi hayi mawungena laphana meliyo actor afanele kuvele ku-TV ube famous and lento yokuba famous iyafakana kwi-depression kulabo abafuna ukungena ngoba befuna ukuba famous. Because once yavaleka lento ye-TV umuntu useyaqala uba ne-stress ukuthi abantu abasangiboni ngale ndlela kade bengibona ngayo. Kanti mina ngena ku-TV ngoba ngifuna ukuba famous ngena ngoba uthando lento engiyenzayo. Wena mawungena ku-industry kube yini iphupho lakho? Iphupho lami mangena ku-industry was to tell South African stories. Okay. Proper South African stories. Into engiyibonile kakhulu eyenzakalayo ukuthi we adapt
Sesadapter American stories mase siwenza wethu. Okay. But kusaney'nto esayengayikhuluma nje ziningi. Yeah. In America into eyenze George Bush bayenza ifilimu. Yeah. Into eyenze ubani Obama bazoyenza ifilimu. Yeah. We had president from Mandela, Sesinayi Mandela. Yeah. Thabo Mbeki, we have all these presidents. Yeah. Because we need to collect that data. Yeah. Sikhulume ngalezo itori and create. Because leyo content leyo iyona efundisa abantu. Yeah. Ezinye ingane azikho smart enough to read. Ngekwencwadi. Kodwa mabebuka visual. And then history yethu isi-safe ngaleyo ndlela. Entertainment. So manje uthini ngale ndaba leyo ukuthi manje wonke nawo ke lamafilimu lawo ama-icon afana nabo Nelson Mandela, abo Oliver Tambo, abo Solomon Mahlangu, a-actor ama-American. Lapho bekumele siye khona. Angithi manje iya kwi-investment le Grootman. Yeah. Uma kuyi-BET or kwama-Americans are-investile. Yeah. Obviously they'll want to use. Yeah. Bahambe phambili. Yeah. Imali yabo bazaphatha amadola. Now ugovernment wethu fanele asebenze phela khona ezokwazi ukufanda la kwi-arts. Khona wonke lezi zinto lezi ngikhuluma ngazo ngithi we need to make these stories. Come we funding from la eSouth Africa. Yeah. So that we preserve our history. Yeah. Khona mayenziwe yithina then we won't cast ngaphandle. Yeah. So cast la. Yeah. Yabo. Inkinga ngeke sicomplain sithi why kungena usibanibani because imali vele isuka ngakhona. Yeah. So mayisuka ngakhona bazoletha a brand name yabo ukuthi ikwazi ukuthi ilide yonke lento. That's the political side. Political side of it. And bese thina bafuna ukusenza ama-acts. Thina sibe na 2 calls. Ungene nje uthi 1 2 bathi da umashi. Usho ifilimu saqala sakhuluma amagama. Injalo phela. It is not invested by South African people. Isuka ngaphandle. Angeke sikwazi ukuyicomplainela leyo. Sengayicomplainela a long time now. Why Mandela Dlala Sibani? Why Solomon Mandela Dlala Sibani? Oh, imali isuka la. So i-art yethu is not properly invested ngaleyo ndlela la. Ukuthi siyafuna ukuthi save ama stories ethu ala. Nathi siyodlalwa ama-American njengaboma orange. Those orange was Kevin Hart. But now get to professor. And the next generation will believe ukuthi this was the ghetto professor. Yeah, ngithi manje. Angithi sobe sesingasekho thina emhlabeni. So if you have to challenge the government to change the scenario, what would you say to the government? Entertainment, it works e-America kakhulu because e-America inayo into eyiningi, ine-army and entertainment, that's what they strive on. Yeah. Right? Yeah. So they invest their money. Artists, they are more influential than president. Yeah. And stuff. Government usidinga mase sidinga ngalesikhathi lesasidinga ngaso. Yeah. Ngeke ngisisho isikhathi mhlawumbe sona seduze sibhizi ngaso kumashi. As soon as sebekutholile abakutholayo ngathi as influencers sebeyaqala bashona lena yabo. Yeah. I think they need to reinvest more kwi-art. Yeah. Manje i-art isihlangane ne-sports. Yeah. And mawubheka sports, people are getting paid bathola ama-endorsement nayo kid. Ama-artists kodwa they are not taking that serious. Yeah. Yabona, unless siwadinga ngoba sekufanele influence abantu ukuthi bavotele so or what. So mina ngathi nje we need a proper leadership. Yeah. We art. Singabeki nombani and imali ye-art it needs to cater for everyone. Yeah. Ayinga-cater for ama-celebrity TV kuphela, kunama-painters. Yeah. Kunama-dancers. Yeah. And lawo ma-industries awenzi imali as much as ama-actor ayenza ngayo njengamanje. So we really need to invest more kwi-art. Mase sithola umuntu o-understandayo lento ye-art. Ukuthi lamanje njengoba sobadinga in 5 years mase kwenzeka into ethize. Yini esibenzela yona phakathi kwawo no 5 years. Ngoba mase sikutholile sikufunayo kubona, we need to make sure ukuthi they are taken care of. Kusho ukuthi i-Department of Arts and Culture kumele basenze ama-ambassador. Yes, they have to. Sisebenze nabo ema-ofisini. Babuze kuthina ngoba basibuze ngoba thina siyazi ukuthi yini edingekayo estradini. Injalo nje. Because nama-payment regulations ukuthi mani ngiyeza shintsha. You find yourself wawushutha something ngo-2006. Yeah. Bekunika i-call rate mhlampe ya 1.8. Now in 2024. Same rate. Same rate. Same tax. Ibudget ayikazi ibe same middleman. Same middleman.
So there are no payment regulations. And then what is the greatest pressure ebantwini mawumuntu ophuma TV? Ba expect ukuthi mhlawumbe udlala ezulwini noma nemali. Mama ngemoto yakhe imoto yakhe usuyajajwa yabo. Ona ustakile lapha ku stop sign. Ipethi ngathi albambi kahle. Enangu pastor kwala Uzalo ayakayilutho mana akana lutho. Yabona lapha ni TV ona X5. Onisonto liyakolekwa la. Mabahlangana nawo bathi hayi man. Lento ayifana lento esiyibona. Ayifana lento esiyibona lapha. But it goes back to investing in artists, Leon. Yeah. Because mawufaka umuntu TV, obviously the pressure ukuthi mayihambe mall uzoba nenkinga. So we don't have the security, number one. Yeah. Ayikho security. Yeah. Yabo, siyasebenza laphana, you become famous, mase uyayithrowa laphana e-rank. Mawufika e-rank wonke umuntu is, "Bro, hey, uyena usuyadonseka." Yayibona. Into asambi kahle, uhamba le-stage. And there's nothing wrong. Hada kholo. Ngikhuluma umuntu ongananenkinga emcabanga nge-screwdriver leso sikhathi. Akunane wheelchair kuba. Akekho ke abanemoto igeneration yakhe yonke. Base akuyona inkinga futhi ukuthi uhambe nge-taxi. Sonke siqale somewhere. Yeah. Sonke sabe ngama-taxi before. Yeah, maybe it's a good car. Yeah. Now amaJuda abanikazi bemali bahlala la ema-Balfour ema-Highlands la ama-Linksfield abo-Bedford abo-Sandton. Yeah. Ama-billionaire. Bahamba ngama-Mazda ngamadombolo ngeyiprinter. Ama-Corolla. Abantu akithi thina manje sanenkinga ukuthi siyifakela thina i-pressure. Why it is a problem mawuhamba ngemoto for 20 years? Kuba i-problem komunye umuntu but awusahamba kanti ngale moto. Don't you think that's a good car? Yeah, it is a good car if you can keep it for 20 years. If you keep a car for 20 years, that means it's a good car. Because you only need another car mayingasakusebenzeli leyo. Ufana nomfazi mawuzomkhipha for 20 years kusho ukuthi usufuna ukuthola umoya. She's a good wife. Yeah, bona bathi kodwa usuhlale nemoto for 20 years. Ayisekufanele utholele. Shuthi nomfazi mawusayena for 20 years awuthola umoya phela. Yeah. Ishimani umafele empini. Kumele bashintshe. Usibani manje divorce of 5 times oka divorce wena. Manje overcome kanjani le pressure le? Kunabantu ama-fan most into engiobservile abanoku-insulta ama-influencer or ama-celebrity abantu abaphuma e-TV. Thola uyazihambela emolini uze umuntu akhuluma igama elibi or uze omunye athi ya vele bayachoma angakakhulumi nawe angakaceli isithombe. Kanti leyo nto ikhona kuwo wonke umuntu bengithi ingishanga. Yeah. Iyenzeka kuwo wonke umuntu. Uze omunye vele athi hey angimthandi lo mfana. Uhambe isidingo. Mara ungakaze wena wathi uyamthanda. So uye nje i-society yazi kuba ngimthandi. Yena akakwazi. Awukhulanga naye akabuyi in your hood avele aphahluke nje esikhaleni. I think abantu basanenkinga yokuthi bakwazi ukusi-approach yabona. Yeah. And bayitshela ukuthi ma insult uzophenduka athi uba loyo. And mase bakwazi ukuthi abe ne-communication now. Yeah. Because nathi sineyinkinga uma ngingena emall usuke ngiye lapha mhlawumbe ngine-contract engahambi kahle ngiyayilungisa. Uyolungisa into zakho. Nawe umuntu kumele emolini. So instead of saying sawubona Menzi kunjani? Oh sabona Pastor Gwala ngoba bazobiza nge-character. Basibiza ngamagama ama-character. Sabona Pastor Gwala, can I have a picture? Yeah. Uzosayi uyena. Wehamba beyitshela lapho. So I just ignore that. Mase ngiqhubeka lento engingazi ukuthi ngizoyenza la ngiyapha. Yeah. Because lo muntu akayimisela ukuthi abe ne-communication. Yeah. Yabona uzama ukungisparka ukuthi ngikwazi ukunika i-attention. Anginaso isikhathi salokho. Have you ever find yourself in a situation whereby kunomntwana maybe ucele autograph or ucele i-picture and then on that day you were not in the good mood and then umshaye ngomzimba ujahele la ujahele khona or umuntu ungafili kahle lelo langa maybe project yakhe it was not in a good manner? Yeah, no, I have found myself in those situations. And then ufila kanjani after lapho? Kubuhlungu. Kuba buhlungu. Ufisa ngathi ungahlangana naye. Ngahlangana naye noma ngihambe futhi ngimbheke la ekhona ngoba ngisuke ngibanjwe izinto zami nami ngaleso sikhathi. Kodwa ngisho ngabe ngibanjwe izinto zami ngaleso sikhathi, I think in manner of approach kumuntu. Because ngisho ngabe ngine stress, mawungena kahle nje ukuthi sabona bhuti ninjani. Uyabona? Ngiyakwazi ukunika attention la isikhona. Ekhanda sengiyazi ukuthi ufunani isithombe. Mama usuhlangana nami uhlangana nami uthi sabona bhuti ngikwazelaphi? Yazi ngiyakwazi. Oh, so mase kufanele ngi-explain to me. Mele uzi-explain. Manje ngikwazi. Manje ngazi. Umphungulo. Sefuna uvume yimi, ubukhulu. Angadlala lapha kumbukulo. Wakubona kanti
Yeah, no, but we're not and then about that. man isithombe bese akhipha ikepisi athi hayi man khipha lento le Ihlungu le. akhipha lento le abantu ngeke bakubone kahle ngifuna abantu babone ukuthi mina cha sondela phela sekuthanda wena umuntu wethu siyayibhadala i-license ye-TV asihlumeza kanjalo lapho sihlumeza nenhliziyo ngoba phela sabantu ngaphandle kwe-TV sikhuleke indlela ezihlukahlukene. How do we mentor the generation of today, more especially the youth? Yeah. I think the generation of today has lost respect, humanity, and cultural values. Umuntu omdala basamazi. Uthi uzidlulela ngemoto umntwana wentombazana una 14 years ubona kukhomba ngesandla athi loyo actor. Leyo kodwa orakubize ngegama emenzi. Yeah, no leyo kodwa akuyona yethu to sort out. Leyo isise bazalini ukuthi ingane ikhule ekhaya enjani. Because I've witnessed that and I've also witnessed ingane ikhule kahle. Instead of ukuthi zenze lokho ukuthi nangu loyana uthi nangu lo malume lo akhulume nomzali. Ungakwazi ukukhuluma naye bandla ukuthi ngikwazi ukuthatha isithombe. So leyo isibuyela kwi household. Indlela thina abazali esikhulisa ngazi ingane. I think we're more involved manje ukuthi ingane ithole yonke into. Mayethi ufuna iteki uyamthengela, mayethi ufuna imoto uyamthengela. Then you don't have enough time yokufundisa ingane ngempilo. Because we tshela ukuthi imali izokwenzela yonke into. So we lack isikhathi sokuthi sinike ingane zethu i-attention. Because mangibuka ingane ezenza leyo nto kumina, angijudge zona. Ngijudge ukuthi isukaphi le ngane. Usubani. Ubele nasi isikhathi yini. It goes back to what lack of parental control is the main cause of juvenile delinquency. Yes. Injalo. So awucabanga ukuthi i-behavior yabo enjalo umntwana wentombazana ona 15 years makakwazi ukuthi yeba orange is easy ukuthi angamkhumulela umuntu omdala. Ngoba akasabona umehluko ukuthi lo muntu lo umkhulu wakhe. Makakwazi ukubiza ngegama kusho ukuthi sekangaba yi-girlfriend yakho. Kahle. Ibuyele enkulisweni ngendlela akhule ngayo. Oh, the problem is parental control. Ihlezi ibuyela lapho nje. Because nami ngihlonipha nje, ngihlonipha ngisakhula, ngisahlonipha namanje. Angakashintsha. Azange ngisho ayise-TV nami. Sengiyashintsha manje. Hayi. Mangikubona wena ozobikelela mina noma hey khulumani mina. Because akubalekile ukuthi sengenzeni kodwa umuntu omdala nje. Ngisho ngabe umuntu akayitholi ibreak yakhe e-TV but maye artist kumina uyi-artist. Umuntu omdala nje. Irrespective ukuthi celebrate indlela nami engikhuliswe ngayo ekhaya le. So we can't blame ingane kakhulu. Si blame ama-parents ngaleyo. Ama-parents. Yes. Because awayikhulisa ingane. Ayikhulisa ngokwemali. Hamba boarding school. Ufunani? Ngifuna i-iPhone 14 Pro Max. Yathenga. Ngoba yini imali ikho. Umunye ukhuluma manje ukuthi kunenye incwadi efunakalayo bathi i-ultra-metabolism. Ugogo vela ayikhiphe manje kanti ayikho incwadi efana naleyo. Yini incwadi? Ultra-metamorphosis biocular. Uyahamba uyechisa nyama. Uyokuhlaba. Hlaba kake biocrem. Angayile pia yami. Shukis. Ikai. Hey Marod. Hayi kunzima emhlabeni. Hey Marod. Hayi no kunzima kakhulu. Hayi kunzima kodwa ke kusangalula. So but how can we make the situation better? As a leader. Yeah. Because someone has to kuthalungisa. Yeah, but siqala kwi community yethu. Because ingane yakho akuyona ingane yakho izalele kuphela kwi community le ukhulela kuyona wonke umuntu eyingane. Because ubhuti wami uSipho lo ngasekho lo wahamba ngo-2002. He was a community builder of the year ngo-90 something. Ube nayo lento yokuthi athathe ingane ukuthi zingadla ama drugs lezi zinto. Waye yileyo leader leyo. I don't have it in me. Into engayenza nje ukuthi ngikhulise ingane yami kahle ekwazi ukuthi ngibheke nabangani bayo ukuthi banjani abangani bayo. Mabe ngeke be out of line. Senzothi hayi ubalethela khona uzobafundisa impilo. But the same guy we're talking about passed away. Yeah, he did. Why the greatest die young? You still around. Why abantu abenza into ezinhle emhlabeni kuyibo abahlangana nempila ithutha basheshe babahamba emhlabeni. Kusale irubbish. That's a personal nje ngiya-challenge nje. Awunayo fear ukuthi by being a good man in this world
You are inviting trouble for yourself. Yeah, you can be a good man. Kodwa phela ube a man. Balance. Ngeke ube a good man nje wawa. Yeah, ube saint. Yeah, ngeke ube saint nje. Uma ube saint obviously izokuhlangabeza lezo zinto enjengane. Kodwa mina ngokukhulu elokushini ngiyakwazi ukubona veg, ngiyakwazi ukubona ukuthi hayi la isijumpile la. Yeah. Sekufanele ngemove. So ufanele ukhule ngokwazi lokho wrong ukwazi futhi right. Yeah. Yabo? Ube right kubantu kodwa ubuye ubheke ukuthi right kubantu abanjani. After how many years lapha ku Scandal? Rhythm City. Rhythm City. Scandal was there for 6 months, and then in Rhythm City I was there for 2.5 years. Okay. Before Uzalo, yavala vele ngikhona lapha. Kodwa ngase ngicross over to Uzalo. Uzalo was 2.5 years. Yeah. So masivala sivalelwane. My political lapha ngeswazi ukuthi ivalelane issue because it was doing great. Angibona inkinga kuyona ukuthi yini engenza ukuthi izivalele because mhlambe ama ratings mayehla ngiya-understand ukuthi ungayivala ishow but abenyuka awe Rhythm City silapha nokuncedisa Shabanga angazi izinto behind the scenes esingesazi ukuthi ezani lezo. Yeah. If you came across u-actor nabanye bafuna ukubheva ngathi bona ama-actor amakhulu kundlula wena babe character defensive. Abanye athi no angeke uzumkhombe umntwana ngomuno mara bayibhalile escriptini ukuthi la kumele ngikhombe lo baba ngithi for sale kuwe. Yeah. No ngisebenzile nabantu abanjalo. I can't mention amagama. Kodwa ke kubalekile ukuthi wazi ukuthi kufanele ulandele i-description ye-character. Yeah. I've seen intwana ezincane ezi-actor nobaba bazo. Ngicela simbize ukuthi hey wena Israel ungazongishela le one. Ngithi no you can't do that. Yeah. No, kusawubaba wakho. Yebo kuthiwa angry la. But mase ube angry kubaba wakho in real life ngayenza yini leyo. Ngoba uzoba angry kodwa usabheke phansi. Kodwa baba ngithanda. Mawucabanga nge-experience yakho. Kodwa Costa yini? Abantu abane-ego. Yeah. Abantu abane-ego abafuna ukuba famous, abafuna ukuba bigger than the next person. Mase yakhohlwa i-storyline ukuthi sisukaphi. Yabo leyo nto. Usefuna ukuthi avele. Yabona into yoku-actor for ukutrenda. Hayi no ngizoyishaya kanje lento. No, but i-storyline sakho sihlala lapha. Yabona into engisho. Babhale ukuthi kumele ube yibhali. Uma uyibhali. Then wena ufuna ukudefenda lo kubhali, ufuna ukuthatha le bhali ufuna ukuyenza. So disrespecta i-writer. I-writer and the content creator disrespect abantu abaningi. Yabona wena. Uke wa-actor nowesifazane. Bathi umuntu wakho. And then bathi mele nicabuzane passionately, cross to cross, touch to touch. Bese abe nenkinga. Kudle ukuthi ngiyakuthi nomuntu wesifazane Khulumani mina iqale later kwi-industry. So bengibukeka njengomuntu nje kwafanele actor nomuntu wesifazane. So iqale later because naku Rhythm City ngibenganayo umuntu wesifazane iqale mhlambe ngibhizi ngayo manje ku Netflix nani. So sengijwayele and i-right mawuzozwana nomuntu wesifazane ozo-actor naye. But angakayitholi i-rejection yokuthi ayingeke mina ngikwazi ukuyenza lento nawo. And ngiyazi ukuthi ikhona and bakhona abantu abangayenza leyo. No sengisho ukuthi like uthi uyambamba. Bese complain ema-directing ukuthi no lo bhuti lo umbambe endaweni lezi bengingafuni ukubanjwa lapho. No, angazi ngihlangane naleyo kodwa ngiyabaza abantu asebewafisana nje nje. No, it's just a sabotage yabona. Umuntu mayengakufili engakuthandi angakwenza lokho. Ukuthi vela akakuthandi. Kahle ufanele. Ukwenzani? Kahle u-actor nami. Uyaphela phela umsebenzi kanjalo. Kaningi vele i-chair abakunika yona e-TV. Akusile oyithanda. Akuyona. Labo bathandayo abantu-actors. Lutho. Okay, Baba yenza ama-enemy against wena. And then naku-ke the viewers ababheka i-TV. Bathi no masibhekile wena ngathi ufanele ukuthi ucabuzane nalo. Bese bayishaya vice versa. Bebamjolise nomuntu omdala. Iscreen. Iphatha kanjani?
Personally. Yeah. Ngaphandle kube actor. Ngaphandle nje ukuba actor. No, but ibabhlungu ngoba uyafuna ukuphefumula nalo, ufuna ukuphefumula naye. Yeah. And it's all the opportunity. Kodwa ngoba uyi-artist and you must make ends meet. Yeah. Hamba nesikokwana. Then you act under oath. Yeah, under oath of. Yeah, under oath. Yeah. It's a principle. Yeah. It's a duty Not choice. to be performed. Yeah. And then must be and it needs to look believable. Yeah. To feel like a judge, Yeah. we should look. Yeah, no thola ukuthi uyancane. Very, yeah. Mara wena umthandi. And kumele uacte naye. Okay, now uqeda ukucabuza ke i-actor your colleague on screen. Yeah. Then uyabuya ekhaya. Kumama. Kuye kwadlala iscene nihlele endlini la uzovela khona bese uba up close and personal empini. Yeah. Umama sekhaya uhleli. La. Bese kwenzakalani? Angibukike lawo ama episode nomama ngoba sengazi ukuthi izoyenzakalani. Kodwa ngiyawathola ama calls. Alright, ukuphi? Yayenza lotho. Ngiyayibalekela leyo. Kodwa umama uya understand ngoba ngimtshelile ukuthi la kuzohamba khambe kwenza ukuthi. Yabona? But still angikwazi ukuhlala naye mase ngiyayibuka leyo nto. Yeah. Because manje i-believable ngendlela esiperforma ngayo we honest performers. Yeah. And masiyenzeka lapha abantu baze bayitshela ukuthi abantu bayathandana. And akuthi ubona ngale way wenza ngakhona mawunayo. Yeah. Bese compare the way wenza ngakhona kule ya colleague yakho. Manje uyabona ukuthi kusawuwena lo. And uyakwazi mawenza kanje ukuthi And then mara why bona mabaye emsebenzini awufuni ma details ukuthi bekayenzana emsebenzini. Why wena owakho umsebenzi kumele udescribe endlini ukuthi no khona into esengavela ungayithathi nabi. No, kubalekile ngoba ethi izovela. Abakwenza bona emsebenzini yakuvela sibani. And kubalekile ungazi sometimes. Do you think i-celebrity ingashada i-celebrity? Ngiye ngibone benza kodwa mina no. Mina I will never date a celebrity. Why? Ngoba ngiyazi kwenzakalani emsebenzini nje. Yeah. Ngokwenzakalani that I know what's right now. So bakhona bakwenzayo, they comfortable with it, but not me. Angaze futhi ngidate. Now about Angelina Jolie, now about Cheesy. But we don't know what is happening behind those. I've tried it once, it's not gonna work. It's not gonna work. Yeah, because manzo tana nomuntu wesifazane okuyifilm and then kube nale dry season. Yazi dry season. Yeah. Kube nale dry season and then you're a producer, khona nama producer and content creators and commissioning editors. Obviously, ama values abuya ashiwe kancane just to make ends meet. Yeah. And ngiyazi ukuthi kwenzeka kanjani. So I protect lapho. Okay. Angisho ukuthi mangithandana nomuntu ongekho ku-entertainment akwenzeki lokho. I just choose not to know ukuthi kwenzakalani. Yeah, I came across on the social media one of the guys akhuluma ngokuthi abantu abafana nabo Peltusi, abo Buiti, abo Mini Dlamini, the limelight akusabantu ongabayenza abo mama basendlini. Angazi ukuthi ukusholando ngoba mina nginayo inkinga noma yini. Ore bamvalele ngaphandle. Shiba bamvalele ngaphandle. Mina uphela nje singaba grand. Kuthiwa ngikho kwi relationship kube grand. Anginayo inkinga. Yabona. Angifuni ukubajaja ngani nani yabo. Because inkinga nje ukuthi ngiyazi ukuthi kwenzakalani mina. Yeah. That's all I know. Yeah. So busy ngani manje? Njengamanje njengoba ngila eJozi nje ngibusy nge-series. Series yemzansi Magic. So been fly back and forth for the last four weeks. Yeah. Because eThekwini ngenza a Netflix series. Kulezinto ngithi I disclose because of Yeah, because of the manje ngibhizi nge-Netflix series ezoba mnandi kakhulu ukuthi nje igangile yabo. Umama kodwa ngimtshelile lento ezovela nje nami ngiqala ukuthi ngishaye isine nje ngale yami. Isine lezo mayibuka kuvela into eyiningi. Yabona. Ngashaya uvalo. Bengibopha la eshandisi ukuthi ngibe nje. You what you get and what ways. Yiphi role oke wayidlala ongayithandi? Isha yikho ke. Mase uyiwane esidini ukuthi mara le kahle. Oh yes, ikhona role bokumele ngabe ngiyidlalile. Nginakho lokuthi ngithi angithandi into but I make it work ngoba kuumsebenzi. I played the character ngangikhulume no sis GU. Sis GU ngamtshela ukuthi khona i-character engifuna ukuyidlala isigebengu. But inezwe encane, igama layo izwe encane.
kwakhona ihumusha Grootman ngithi Grootman nje alisekho emhlabeni lapho kwamasha lali MK way back so sakhula vele ku rough ngaba 90s so lalinezwe encane makhuluma nalo yakutshela nje ne yabo umuntu ophansi kodwa mayisenza izinto zakhe inkulu inhliziyo inkulu mayisenza isho izincane manje ubejwayeleka kabi so I wanted to play i-character njengaleyo and then masiyenziwa i-hostel season 2 wenziwa lozo encane kodwa manje wabe isidakwa samaskandi and what ngathi mangifika sengiqala ukufunda ngathi angithandi lento kodwa I must make it work yabo ngagcina sengiyenza isebenzo but I made it work because abantu bayithandile bona ngendlela abayibone ngayo because ngesinye isikhathi you don't choose what you want you just take what you see the character chooses injalo but there is no star part an actor is every person kahle in every situation so nje kufana ama two calls abantu basafuna ukuthatha two calls say no I want a lead hey baba singeke sibe itearing so mele wena abalaba bazowela manje kana somewhere jabulela ukuthi uexela le steering konomeye ba-drive ama-truck manje wena ufuna yebo so ke siqale kanjalo 1 call 2 calls 6 calls supporting cameo da until May no pasta kwala sasafika la sifika how do you keep your discipline what motivates your perseverance and patience now in respect to art art is spiritual so I'm in touch with my spirituality mina because yonke into engiyitholayo ngithola ngokuhlakanipha kwami ayikho nento eyodwa ngithola ngisho ngabe i-character ngisho ngabe umsebenzi ngithola ngokuhlakanipha kwami konke ngikubika emsamo mase ngiyabonga ukuthi ngiyabonga akubonga okuncane kubonga okukhulu kodwa lo ending niye kona ngiyabonga kodwa ngisakufisa okukhulu so yonke lento le yakona ukuhlakanipha kwami ukuthi ngangena kwi-scandal Rhythm City Uzalo yebo i-talent elikhona lona but i-talent will take you as far lento le ibaleke ukuthi uphilisana kanjani nabantu your directors your producers abantu abaqashile they also want to see your personality ukuthi uyiphatha kanjani so mina I'm a humble person angiyenzi lento ngoba ngifuna ukuba famous although very kwenza ube famous because it's TV but mina I'm still humble siyahlonipha umuntu nje ngendlela engihlonipha ngayo before TV so abanye babuye bashintshe lapho so I remain humble ngayo yonke into but I know my worth thinking ile once you know your worth as an artist umsebenzi uhlehla kancane but allow that to happen because wathatha into that is not worth your time kuyakhulunywa is a small industry nalo usezokuthatha for peanuts nalo uzokuthatha for peanuts but if you know your worth you cannot work for 1 year 2 years but as long as you know ukuthi yonke lento ukuhlakanipha kwakho so this must fika isikhathi sifike nento that is your worth which is your favorite between a long-term contract maybe actor for 5 years like what generation or freelancer 1 month 2 months freelancer will always come first to me because vele ngiphile ngakho kungiphilisile and kungifundisile ukuba humble kungifundisile ukwazi ukuthi lento le is not forever because manje kuyafana noma ungayitholi long term mase cancel nje wakhansela i-Rhythm City imagine tours ngase ngiinveste emotweni ngainveste into enayithize and then issues ngathenga indlu nayo indlu singibhekile manje ayisakwazi ukukhokheleka but there's nothing wrong with them long term because you get too comfortable as an actor igcina isilula lento le yabona ufike sethina wafunda ama lines because you already understand this character there's too much work and shango 24 items a day yayibona manje so ngiyayithanda ukufreelance actually mina Grootman mase nje ngikwazi ukushaya 1 film a year 1 film a year ngimnandi ngisharp but it must pay me imali engazi ukuthi izongilasta for at least a year or 2 or 1.5 year ngigrand besides uthola ama job over and over how do you sustain your economy into engiyenzayo ke njengamanje ilento le yamakotishi ilento grantisi because ngithengela uma umuzi ngiseThekwini ngenza Uzalo ngithengela idladla and then ngase ngarentisa the house leya kuyona so that it can help me ukuthi ngikwazi ukukhokhela lo muzi lo yabona enye izinto le okunye ngikwenzayo with music ngibhizi kahle ngiqede indlu Uzalo ngiqede last year 2023 January 31 so I've been surviving through music. I'm bookings of music. Yeah. Yeah. Oshaya ipijana. Ngishaya Afro pop. Oshaya Afro pop.
but siyibiza the new sound of SA ngoba manje sisebenzisa ama-beats aleko Angola, Nigeria mase sifaka isintu sethu. And umnandi. It sounds interesting. Yeah, umnandi. Also uyathola ama-booking. Ama-bookings ayaphuma impela. And sekungconywana ngoba a couple of weeks, not a couple of days. Manje. Because bengizenzela independently. And lento ibalulekile ukuthi uthole distribution company ezoyithatha masiyibeka la abantu abazokwazi ukuthi ifike emadlebeni abo. Because bengizenzela ngakwazi ukufinyelela la ngifinyelele khona. And then the numbers ngakwazi ukuthola i-distribution deal. So ngoMay ngiyaqala ngirelease kahle on a professional level. On a professional level. On a professional level. Bohasela cha. Bengihasile. Gijima ngamadeo. Kokota. Ngibiza bathi hayi no ngivulishisa nyama laphana mfethu sokunika i-ride asinayo imali mfethu. Yabo hayathi no 2000 bethi awuzwakala. Bengithatha yonke into yabo. Okay. Yeah, but manje sekuzoqala exchange manje kube nama professional. Abantu bakubona ukuthi no this guy is also a musician. Kube inkinga phela crossover from acting to music. Abantu bathi usahlulekile yini uku-acta nomshito azosiculela. Kanti you are multi-talented. And there's nothing wrong makwazi ukwenza lokho. Ayikho inkinga. Jack of all trades. Yeah. Why not? Hey. Yeah, isikhathi masivuma sesiyavuma manje then nizoyenza lento and nizoyithanda ngenkani. What do you say to the new actors and actresses and the upcoming? There would be for them to be safe out of the pressure of finance. Yini advice ongabanika yona ukuthi mabangene industry mele benzeni bengenzeni so that bangazitholi ba miserable makuthiwa reshuffle but i-contract ivaliwe scheme sami siyasifana esikhaleni and umuntu bese kathenga imoto bese karentile lapha ne4 ways yonke into isikolodo ngapha uphuza into expensive ufuna ukudla amasushi ufuna ukugcoka amagushi nama-Louis Vuitton. What's your advice? No, i-advice yami simple. Watch i-cycle yabantu ohamba nabo. Because nami ngibe nawo abangani abanjalo sizohlala eTabu sihlale makholiwe yodliwe eTabu ibhodlela la 1800 rand. I think i-lifestyle kufanele kube humble ukhumbule la usuka khona. Asifani-ke sama-artist ney'ngane abanye bama-artist angawona ama-breadwinner abanye ama-cheese boy ma-grand ekhaya bathole i-series yakhe leyo mntana etycoon kahle uma engasebenzi futhi uyanikwa nje u-40,000 abanye singenele ukutshentsha iy'mpilo zemindeni yethu so zibuka ukuthi usukaphi and ufunani and ungayikhohlwa leyo nto leyifunayo and uzoyikhohliswa abantu okwi-cycle yabo because bona banayo the pressure nayo basuke bafunde after mina ayangihlula thina abanye sifunde emva kwethu sifunde la i-community emva kwethu yebo so you know ukuthi goal yakho yini so you must watch out ukuthi ubani ohamba naye kwi-cycle yakho and khumbula ukuthi usukaphi and ufunani it's vital ukwazi ukuthi ufunani your vision i-vision yakho ufunani what was your purpose mawusuyithola lento le okay asizithola i-long term musu uphila ngale mali ye long term uyijwayeze yona asizihlambe uthola after i-deduction yakho uthola yo 40,000 a month musu uphila ngo-40,000 phela uzophila ngo-40,000 ngabangani uhamba nabo usuzohamba e-club uspend 8,000 rand uphele in one night ukhokhe leyo rent le yo 12,000 rand ukhokhele leyo moto awusanamali isiphele inyanga awusanalutho so lo 40,000 zijwayeze ukuthi kulo 40,000 ngithatha 15 and then ngizophila ngawo 15 save kubalulekile ukuthi usave khona ama-cancela noma kukhona into oyidingayo noma bekhona into abayidingayo ekhaya uthatha kuleyo nto le oyisavile because once waphila ngo-48,000 in 1 month isalary yokuqala ngeke usakwazi ukushintsha next month because i-standard sempilo usuyibeke kusona ngithi uzojwayela ukuthi ngizophinda ngenze uyayiblowa uyayiblowa and kuyenzeka nami sengidlile kanjani uthini-ke ngalamajita layo sowabona ku-iblow it more especially abodathu badla ama-10 million ama-15 million umuntu uphuma lezola endlini zamaranta abuye lapha nayi 5 million iyangena uyathutha same time uyohlala efoyisi uyayiblow yabuya umuntu uqede 20 meter akanamateksi akanabhusha akanastoro akanama-property iyephi imali manje yabona le conversation eshoyo usukunika yonke ama-answers because uma kuno-25 million ngizowenza 25 million uma ngangeni u-500 rand ngino-25 million every month
Yeah, 25. Uyaphela. So we invest imali isicefe mayihlele bank. So if I buy properties and then ngakama quotation, ngisho ngakha ngo 20,000 ngawo wonke 20 million ngakama flat, inemali ngena each and every month. And it's for life and it's generational. Because leyo nto ayindawo. Yeah. So imali basika imfundiso yemali asinayo sabantu abamnyama. Uhlupheke sonke lesikhathi sezongena 20 million. Ufuna ukumtshengisa ke manje ukuthi iyabona manje ngayilandela Lamborghini cash. Ngiyawuthenga leya musi kodwa leya musi unama rates phela. Ama rates mayenyuka bayachawa lo musi la uyahamba. So imali okubalekile ngemali I think ukuthi ingahlali ebank. Ngcono ube nama assets. Mawusebenza kwi long term uthenga umuzi because iyakuvumela i-credit score yakho. Mawusungenile kulowo muzi mawuthi uyahluleka rentisa phela leyo nto. Kuno NFSAS uhlalisa ama students and then it pays itself. Abantu kufanele bayifundise nje ukuba smart ngemali ngeyindlela eziningi. Ukuthi mayisangena thenga leyo Corolla nyana ikwenza taxify lapha because imali kufanele ingene ngama streams ahlukahlukene. Right now when I put man you're an actor ingena ngapha, you have your own podcast, you have your own kuningi. Ingoba uyazi ukuthi awuphili ngeke uzuphile ngale nto le performance forever. You need to invest into engahlangene ne-entertainment. Yeah. What is your greatest fear? The greatest fear right now. Yini ongathi mawuyiluzile emhlabeni you will regret forever and yini ongathi uyiluzile you don't bother? Oledi. Yabona nje ukuthengela umuntu omdala umuzi. Right? Siyathenga umuzi asuthenga cash. Sithenga ngama bond. Yeah. Nomsusa lokushini umhlalise lapha endlini. The high blood pressure izoshayeka uma ukuthi mina I fail to actually pay for lento le ngithengele ngayithanda ngani. And mase kwenzeke lokho ikona kunyusa i-high blood pressure shothi ubulawa ba lo muntu. Ubulawa. Yimi. But ngimbulalele impilo engcono. Yeah. So ngifuna ukwenza sure ukuthi yonke into engiyenzile for Oledi njengamanje I maintain it. Yeah. Aphile nje. Udeb ngale ukuthi angifuni ukuthi aphile ngayo. Yini ongayiluza ongeke uwari ukuthi noma ngiyiluzile le kuyafana. Mina ngaluza konke udumo na yonke into as long as nginemali nginomndeni nginabangani aba right. Konke lokho ngikwenza kodumo lo anginandaba nabo. Yeah. Kahle bengakwenzela udumo ukuthi nje sekungidumisile. Yeah. So ngakuluza lo wanginankinga. Yeah. Okay. We are facing we are in an epidemic of drugs. Yeah. Laziness. Yeah. Don't say that leadership. Ku social media awuyibulela. Ku social media ngibone abanye ba ma 26 ngaphandle kushaya isalute lapha nefuneraleni up down squat. What nje umhlaba uphelile manje. Inombolo seyishawa ngaphandle. Iyona indle ebashaya ngaphandle ngoba kuyona. Bayafisa ukuyazi. Kodwa mawufisa abafuni kodwa kuyifunda la kufanele bayithole khona. Fana ukuthi wonke umuntu uthi ucabanga ukuthi ufuna ukuya ezulwini kodwa akekho ufuna ukufa. Hayi ezulwini ngani ufuna ukuhamba emhlabeni. So musa ayizulu angeke ulibone ungafanga. Kodwa si ezulwini ifa phela. Hayi kufa mfundi. Yabona manje. Manje ufunda kanjani inombolo ungayanga la ekhona khona. Ngoba phela isifiso sabo bazosithola. Yeah. Yabona into engisho. Fanele baye kulobe bizinto abangazazi. Ngo la abazosithola khona intshayelelo ngeke ube mnandi. Yabo. Akuyeke nje ukuphapha emhlabeni. Kuyeke nje straight. So uthini, what's your message to the youth? My message to the youth right now is yazini ukuthi yonke into emhlabeni ayifiki ngokuhlakanipha kwakho. Yeah. But yonke into oyifunayo ungayithola. And mawufuna ukuthi izinto zakhe ngahambi kahle uzoba nale mentality ukuthi oh no lento lengezi ihambe kahle. I must be leyo nto because I live in a spiritual world man. I'm too close with the spirituality because yonke into engiyifisayo njengamanje sengiyayicela emsamo. I-youth yamanje fanele ifunde isintu sokusobani. Uhambe ngesibongo sakini uthole ukuthi ubani usuka kephi. And umsamo wakho ma right ayikho into ongeke uzuyithola. Umsamo wakho ma right ungadlula la eqhuma khona amabhomu udlule ungazi ukuthi udlule kanjani. Umsamo wakho ukwazi uNkulunkulu nokwazi idlozi.
Let's compare the youth of today and our youth. What is the difference? Right? Our youth, besingekho ignorant. Inhlonipho ibiningi. Besimazi umuntu ukuthi ubani. Ubaba bengayena ubaba ongisalayo kuphela. Ubaba ucommunity wonke umuntu omdala bengimhlonipha ngendlela efanayo. Manje i-youth yamanje, they don't respect their parents, their fathers. So bazosirespecta kanjani thina njengoba bangafani. So ibuyela lento le kule topic ade sibe nayo earlier ukuthi thina sabazali sinezingane asingaphilisi ingane ukuthi thina sinemali. Ukuba nemali akusho ukuthi ingane uyayikhulisa ngemali. Ingane ayikhuliswa ngemali, ikhuliswa ngesikhathi nokufundiswa ukuhlonipha umhlaba nje lempilo. Yabona? So kubalekile ukuthi sazi ukuthi sisukaphi sobani and kubalekile ukuthi sihloniphe because inhlonipho iyona ekubeka endaweni ungayiphakamisi wena because uNkulunkulu uyakwazi ukuphakamisa ngemisebenzi yakho. Mawufuna ukuyiphakamisa mawusuka futhi uzowela thina esihamba noNkulunkulu la ezansi. Mase kufanele sisize ko depression ohlangabezana nawo. Yabona? So kubalekile ukuthi wazi ukuthi ubani osukaphi. Mina nje ngisahlele kuNkulunkulu nomsamo kuyo yonke into engiyisho because leyo nto ivikela izintweni eziningi la. Kunokugula, kunecrime, kunayo yonke lento umsamo wakho ma right sonke sihamba nabantu abadala zokwasithizi la. Akekho umuntu ohamba yedwa. And yonke into esinakho namandla ethu amandla siwacelile esingazi usaqhamuka leni. So i-youth yamanje masiyazi ukuthi akhona lamandla lawo. You can have faith kuNkulunkulu. Hayi lo wasesontweni la abangishumayelayo. Hayi umfundisi. Hayi umfundisi. uNkulunkulu uqobo lwakhe. Yabona? If you can have communication naye umsamo ube right. Angazi bayawazi umsamini i-youth yamanje ngikhona. Bazothupha abawazi. Umsamo la uphahla khona. Yila uphahla khona. Kula uqela khona. Yila bonke abayiqala lo hambo lesibongo sakho abakhona. Abakwazi ukuthi bakubonele phambili, bakwazi ukuvikela izintweni ezithize. Yabona? Umsebenzi uyafuna ngeke uzuthola umsamo ungekho right. Ngeke uzuthola futhi uNkulunkulu ma ungamazi because abanye bakholelwa izintweni ezihlukahlukene. But i-faith yakho needs to be so much big for yonke lento leyicabangayo because ngeke uzuyenze on your own. Mawufuna ukuyenza on your own uzoba ne-depression ugcina usuyekile. Which year in your life wahlangana nembila ithutha? Unyaka ongazange ube muhle empilweni yakho njengomuntu. Yeah. Kwenzakalani empilweni yakho and then wabuya wavuka kanjani? 2002. Yeah. 2002. Ukuthi kumele kubuye 2002 makuhamba umfowethu. 2002 because manje ube ubaba kumina because ubaba ubekhona but i-role yababa ubeyidlala ngokuthi asinike noma yonke into esidingayo but angakubaba. So yena ubaba ngokuthi akwazi ukungithatha angise eNatal Technical wangisa eFuba ngafunde eFuba wabona ukuthi I know fanele ngihambe ngeNatal Tech and bese sinoxoxo lokuthi no we're going to open our own production, you're going to be my agent, you're going to be my management. So ukuhamba kwakhe ikona ngagcina ngayo ukhala makushona umuntu. Sekishonela ama-relatives abaningi kabi seki-strong wangenza ngaba strong ngale ndlela ukuthi sekunzima ukuthi manje ngathintwa yinto ngitedela namanje safeel i-pain ngaleyo nto leyo yabona. So konke engikwenzayo ngibuye ngikwenzele yena ukuthi angifuni ukumdisappoint because ngifundile okuningi kuyena ungihlanganise nabantu abaningi and I'm taking care of uma ngale ndlela leyade ezofuna ukuthi to take care of. Coming from KZN, the one and the only province that has a name and a surname. Yeah. KwaZulu Natal. How can you save that province? It seems like there's always a problem. Yeah. Floods. Yeah. Yes. Violence. Yes. Umzwakhe mbulu kashane poema athi maluthu mazulu. Yeah. Kwenzakalani kwamchaliya kwamjukwane kandaba. Eish. Ninyathelephi la kungamelanga ninyathele khona. Kunzima lokho. Kunzima kakhulu. Ukuthi sesiphila kwi-era la abantu sebethinta izinto nalezi engathinti. Uyabona ukuthi abantu sebephila ngale ndlela angifuni ukuba judgmental la. Yeah. Kodwa you'll find a person onemali kodwa akayisebenzelanga. Menzi. Khuluma. Singena kwindabeni esensitive manje. Yabona ngiyawabona wonke ama province. Yeah. Free State, Limpopo, Tshwane, Gauteng, KZN, KwaZulu Natal. The one and the only province with the name and the surname. Yeah.
but KwaZulu Natal. Yeah. Why there's always a problem? Makunama floods, kushona abantu 300 and something, 400 and something. I think amageo oqala wokushada ashada KZN. Ngathi kuhlala kuneyigigaba. Umzwakhe enkulu washane poem mathi maluthu mazulu. Yeah. Yehlisana umoya nina bakwamchaliya bakwamjumane kandaba. Ithunywa zikandaba. Athi sike siyibambe le ndaba mfethu sike singene kuyo. We don't become judgmental, we don't mention people's name, but I'm concerned because ngumakeba. Yeah. Isibongo sakithi. Yeah. Yimuzulu. Yeah. Sizulu thina kusithi amazulu. Yeah. Yithi Zulu. Yeah, isesgodleni sakho nawo. Yeah. Ngokushawa uvalo ukuthi bazothi woza activation KZN. And I've experienced mangengale. Ngokutshela i-out engihamba nayo. Ngithi yazi ngeke sibuye singalwanga lapha. I don't know ukuthi somhlobo njani. Deep. Isemanzini futhi deep. Ngoba ngizoyisho la vele izohlala forever ngcono uma ngihlale phezulu kwami. Yeah. Ikhukhula zafika kwahamba abantu 300 and what abanye basinda. Yeah. Abanye abanandwanga. Imost ayilandwanga futhi yahamba nemndeni. Okay. Hamba umuzi wonke nje. Uthola ukuthi umuzi ubulahla mhlawumbe uyophelela le. Osho ukulandwa like umuntu makashonile like car accident. Isithunzi sakhe siyalala. Yebo, ayobekwa. Ngalesa sihlahla lesa. Atshela ukuthi usehambile. Baba manje siyathatha sesiyokubeka endaweni yakho yokugcina. Manje abalandwanga abantu. Abantu abalandwanga ngekhukhula zokuqala and njalo makunemvula. They feel like they need to wake up and actually ask for usizo. And mase kuba nezinye inkinga futhi zazi ikhukhula ezothatha abanye abantu ngoba abazwakala. Manje umuntu mayeshonile engalandwanga nama accident kunjalo. Mawuhamba la usuke eThekwini umuntu uthola eshone ngeaccident engalandwanga because ama accident leyo. Because lo muntu njalo mayefuna ukreach out akezi ngendlela eright uza ngendlela emnyama ngoba akazi ukuthi usebumnyameni. Akatsheliwe ukuthi cha siyakuthatha manje sokubeka endaweni yakhe yokugcina. Usafuna ukuthathwa la ekhona masebekwa endaweni yakhe yokugcina. I understand ukuthi usekwesinye spiritual world. Mina ngokwami ngicabanga ukuthi lokho kwenza ukuthi imvula zibe njalo. Nabantu besebephila ngendlela ehlukahlukene manje. Yabo sebethinta izinto engafanele ithintwe just ukuthi baphile impilo engcono abayitshela ukuthi ingcono. Babe rich. Yeah, babe rich, babe nobukhazikhazi. Whether umuntu akafundanga noma akana career kodwa uhlala eBhalito. Yabona? And then ukuhlala kwakhe eBhalito uthinta indawo ezithize. Ezinye indawo engafanele ukuthi ithintwe. So izinto ze-nature ithintwe kakhulu sekudlalwe ngazo kakhulu eKZN. uNkulunkulu seyayitshengisa. Sebamshanga umzimba. Kanti kunezinto engafanele ngethintwe. Yabo? Zithintwa ngoba kufanele ukuthi ithintwe. So manje seyithinteke kakhulu izinto. Abantu sebadlulele ngokugaba. Sebedlule sebehlakaniphe ngaphezulu kwaNkulunkulu. Sebazo okunye engafanele ukuthi kwaziwe. Yabo? So that's why kune-anger, kunokuxabana, ulakona kaNkulunkulu nje. Ulakona kaNkulunkulu nabaphansi. Bathukuthele because lento yokuvusa abantu ukuthi bakwenzele imali akuyona into eright phela. Uvusa ithunzi zabantu ukuthi zikusebenzele ngeke kube right endaweni enjalo. Kodwa indlela kwaphilwa ngayo kudala ke le. Kodwa wakunendlela ukuthi ihloniphise lento le. Yabo? Abantu sebeyenzela nje i-lifestyle. Sebenzele ifashion. Manje ngeke uzuthinta iziba ezithule uyithintele ukuthi isebenzele wena uma sengenzeka izinto enjengalezi ezenzekala eKZN. Mtaka baba. Yeah. Kungashonela. Ngiyabonga khuluma. Asibambe lapho. uNkulunkulu akubusise kulo konke lokwenzayo. Sophinda sihlangane futhi ngelinye ilanga. Ngiyabonga. Amadoda aphinda ahlangane futhi. Siza invite ngelinye ilanga. Maybe shaye nje umcimbi yokucelebrate i-podcasting mase ngiyaperforma bonke esike sababiza la. Bonke esike sababiza saba interview asahlala nabo. Sizenza umcimbi sithi hayi namhlanje ilanga nje lokujabula. Ngajabula kakhulu. Sibongile ukuzithoba kwakho. Ithe iphondo malikhala likhwaza wasabela. Ngiyabonga khuluma. Azange usithathele phansi usithathe kancane
ubona ngathi sithina sifuna ukuhabreaka no asikhabreaki bese sithema ngikubona mina ngathi ngabona indoda ukuthi no na amadoda engifuna ukwanika ithuba emhlabeni bakhulume ekusesifubeni abantu banazi kangcono bangagcini nje ngokubona eTV sesiyazi manje ukuthi uphume Alexander yeah kasla usafe ngikre mahamba ikazi siyazi ukuthi hayi this is an example showcase somebody POK last message to the youth over to the camera ngibonga kakhulu nje opportunity ukuthi ngibe la Grootman lami ikuyouth nje ngicela ukuthi nibe humble nihloniphe nazi umsamo nimazi uNkulunkulu showcase yama nephilo case umenzi wakabiyela lo showcase bafowethu the more you subscribe the more we closer to the solution of our problems. We are the solution of our own conflicts. Inkinga zethu ziyosolvwa yithi. When you subscribe, you are not making a channel a favor. It's an engagement. If you get involved in our conversations, together we can make it better. And together we can make more. Subscribe. It's Israel Matseke Zulu podcast, up close and personal. It's the Ghetto Professor. You might not have a problem today, but who knows tomorrow the problem will knock on your door. Your kids might not be drug addicts today, might not be victims of prison, might not be victims of the circumstance, but tomorrow they can be, and you will need us. Ngisayiphinda, ayikho ifamily engana addict, engana victim of crime, engana victim of violence, engana victim of abuse or GBV, engana depression, engana illness. We all need each other. It's each one teach one, and each one teach all. I might not be relevant for you personally, but maybe among your circle or within your family, I can be relevant to someone else. Salute. See you next time. The Ghetto Professor. Jovijo. Okay, siyama nephilo case sanibonani banibakithi gama kumenzi wakabiyela wakhona la Alex nawamashu ngithi nje kunina ngicela ukuthi ni subscribe la kwi podcast yeGrootman Israel Matseke Zulu. Cela subscribe sonke kune content emnandi kakhulu la ningakhohlwa ukuthi ni subscribe ku the new sound of SA ngidrophile laphana music amasingila u6 akhona on all digital platforms utype nje the new sound of SA kube igama elilodwa masu uyitholele imizulile emnandi kakhulu showcase mina ngithi kusheshe themba lamahumusha isandla semfene banana dashboard manual executive kush makas ayisensuka ayisesinika suka sambe. That's my new single. Yatholakala bafethu in all media platforms or Spotify niyazazi into zenu nalento zethu lezi bafethu pressa kuphela uzothola le track le yekusheshe. If you are the number one fan, ye 3 to 5 I ipotsotso isandla semfene nayi ngoma ngikushayele yona. Abasho hamba le case.